Let's gaze indaba ze-1 KZN TV ifundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Le-AEF libungaze iminyaka lasungulwa kweluleke izitombi zomhlanga ngokusiphatha kanti kululwe isandla emndenini wowabulawa kwaMbonambi. Libungazeke iminyaka emibili lasungulwa iqembu lezombusazwe i-African Economic Freedom i-AEF emcimbini obubanjelwe kwenkundla semtubatuba. Leli qembu lithembisa ukuthi ke lizoba nesixazululo ezinkingeni eziningi esikhungethe abantu abakuleli. Libungaza iminyaka emibili lasungulwa iqembu lezepolitiki i-African Economic Freedom i-AEF ngamafuphi eliholo umengameli uSifiso Mthethwa. Ekhuluma nabezindaba uMthethwa uthi okubalekile ukuthi amadoda avikele abantu besifazane nezingane njengoba kunesihlava sodlame olubhekiswe kubo. Esibona kubalulekile sihlangene ngenyanga yabesifazane. So njengenyanga yabesifazane ze-African Economic Freedom sithi siyafisa ukuthi abantu base South Africa bakwazi ukubahlonipha abesifazane. Okwesibili sithi amadoda ase South Africa awavikele abantu besifazane kanye nezingane. Amadoda abantu bokuvikela. Kodwa siyakushoma lokho esikubona sekwenzeka eSouth Africa uthola ukuthi amadoda iwona ahlukumeza abantu besifazane. Umthethwa uthi ngonyaka ozayo bazongenela ukhetho kuzona zonke izifundazwe baphinde banqobe nokhetho kubona bonke umasipala esifundazweni iKwaZulu-Natal. Okunye sikulungiselana esikuhlelayo ukuthi ngonyaka ozayo siyongenela ukhetho kuwo wonke amawadi ase South Africa, especially ke KwaZulu-Natal. Ila ekhona isithi siwathatha bonke labo masipala abawu-43 KwaZulu-Natal as a-African Economic Freedom ngoba amaqembu abusayo njengamanje ehlulekile. Leli qembu elisungulwe ngonyaka 2023 lithi okulenza lehluke kwamanye ukuthi amakhansela azoqokwa ngokulingana aphinde ahlale nabantu kungenzeki njengoba eqhelile nabantu njengamanje. Umbuzo ke uthi yini thina le eyahlukile esiza nayo? One, amakhansela ethu siyokwenza sure ukuthi igender iyabalansa. Two, kube ngabantu abazaziyo izidingo zabantu, kube amakhansela ahlala nabantu ngoba esikunothisayo namhlanje emakhanseleni akhona amakhansela aqhelile kubantu, into eziziwa ngabantu abayizwa. So thina as a-African Economic Freedom siyokhetha amakhansela azophila nabantu. Uma amanzi engekho nali ikhansela libuze ubuhlungu bokuphelelwa amanzi. Uma ugesi ungekho libuzwe ubuhlungu bokuphelelwa ugesi kubole ukudla. Lo mcimbi ubuhanjelwe amalunga leli qembu asuka kwizindawo ezahlukene. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emtubatuba. Zixwayiseke ngokuziphatha izitombi ezihambele uhlelo lukaSiyaya emhlangeni obelibanjelwe kwenkundleni ezemidlalo yaseGugwini esizweni sakwaFoto ngaphansi kwamasipala waseMzumkhulu. Inkosi uFoto yalizitombi kuba ke zigxile ezifundweni yathi lolu hlelo luyingxenye yamalungiselelo andulela umcimbi omkhulu wezitombi umkhosi omhlanga osingathwa ngeminyaka yonke ngenyanga uMandulo. Asekuvivele ukuya emcimbini omkhulu wezintombi umkhosi womhlanga amatshitshi asesizweni sakwaFoto. Inkosi uFoto uthi yize ukuhlala ngentombi kubalekile nemfundo nayo iyadingeka. Intombazana ihlala ngentombi nawe mfana uhlale ngayo icinezele ukuze ingamushi mayidlokova uyibambe. Ingakho silapha ke namhlanje sonikeza isizwe sakhe isizwe senkosi indlula mithi bathi la ingane maziyalapha ya ziye sezikulungela ukuthi ngempela lokho esiyakuyona baye benomfutho oyisimangaliso bezathi ba nasekhaya sikwenzile lokho. Imfundo into yokuqala njengobona njena labantwana ibaphindise esikoleni ngoba imfundo iyona into ebaleke kakhulu. Awukho into ongayenza ngaphandle kwemfundo. Sithi kubona nasebafaneni uma ethi umfana uyakuthanda ethi ngilinde emntakwethu ngiqale ngiqede ngifunde ukuze ukwazi ukuhlala nami ungazenyezi ngami ngikube usizo kuwena ngoba uma intombazana ifundile usuke ufundise sonke isizwe ngokufunda kwentombazana eyodwa isizwe sifundile. Kanti inkosi uZulu uyachaza kungani lolu hlelo lubanjelwe esizweni sakwaFoto.
lapha ke sizocija intombi kakhulukazi lezi ezizilungiselela ukuthi ziye emhlangeni sekwazi ukuthi sizikhuze kusemanje siziyala ukuthi ziziphatha kanjani mase kufika emhlangeni nanokuthi ke sikhave lezi ezincane ezingakwazi ukufinyelela emkhosini womhlanga nazo zifunde kusemanje ukuthi mase kusemhlangeni kuziphathwa kanjani. So ke singamakhosi aseRigwala silethe lo mcimbi esizweni sakwaFodo eGugwini emzimkhulu. Lo mcimbi ke uyajikeleza kuyona yonke idistrict. Kulonyaka siulethe kumasipala wasemzimkhulu, ngonyaka ozayo sizohambisa kumasipala okuthiwa iDr Nkosana Dlamini Zuma. UNdlunkulu wesizwe uthi kuyabajabulisa ukubona uhlelo lwesiyaya emhlangeni lubanjelwe ezindaweni zamakhosi. Uqala lemicimbi yayikade yenziwa kubo masipala, amasipala bayithathele kubona. Hayi ke ngoku sezigijikile izinto. Seyenzelwa emakhosini, ezizweni zamakhosi. Kumnandi kakhulu ke nyani okubana sibone izintombi zesizwe, izimbali zesizwe. Kuhle nje kakhulu, kumnandi kakhulu ngoba kumnandi ukuba uzigqaje ngamasiko wakho, incubeko yakho uyiphakamisele phezulu. Siyathanda ke kuba ke izintombi zihlale zizintombi, zihlale zingcwele. Khona manjalo uNgqongqoshe uGabisa uthi lolu hlelo lubalekile njengoba izintombi zilungiselela ukuya kwaNongoma. Ngomhla ka12 no13 no14 kuMandulo intombi ziyobe zihlangene esigodlweni esisha sesilo emashobeni. Ngakho ke uHerigwala namhlanje uthi uzozilungiselela wenza amaqalela ukuthi ukhombise ukuthi mawufika eNdlunkulu uyofike wenze njani. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngiseGugwini. Inhlangano yomphakathi engenza inzuzo ihambele kumndeni wakaMthiyane eMbabe kwesakamthethwa njengoba lo mndeni usalungiselela inkonzo umncwabe endodakazi yawo ukhetho kuhle Ncube owanyamalala watholakala isidumbu sakhe ehlathini eliseduze nasekhaya. Ilungu lalenhlangano uMphumuzi Mthethwa uthi lenhlangano yasungulela ukusizwa imndeni esuke ishonelwe ingakho kubelula isandla kuleli khaya. Inhlangano yomphakathi engenza inzuzo ihambele kumndeni wakaMthiyane nalapho befike banikela khona umnikazi noma umonye abasunguli banenhlangano uthi ke beyinhlangano engenza inzuzo baqoqa ukuthi nabo bezoduduza belekelele la abangakwazi ukuthi balekelele khona. Sibe sisihlela ke siyinhlangano engathathi lutho sathi cha ake sifike la kwaMthiyane nathi sizobhonga emswanini ngesiga esehlekelela ekhaya sithi cha emndenini asizoduduza ukuthi into esiyenzayo thina uma ilunga lizoba nomcimbi osubumkhulu siyafika sililethele lokuhlobo leziphuzo sililethele nokudla silinike no cash. Uma kuthi wakhona ilunga lidlulile nakhona siyangenelela sisondele emndenini sizwe ukuthi umndeni mhlawumbe yini osukukhala ngayo mase kuthi lokho umndeni osukukhala ngakho sivele singenelele sichase ngendlela efanele ngoba inhloso yethu ukuthi sifuna ukuthi sisabalalise lento ukuthi wonke umuntu la eKZN singene sibalekelele abantu bakithi. Babe sebenxusa uhulumeni nezihlaka zomthetho ukuba zilusukumele lolu daba lokubulawa kwabantu. Asizoduduza ukuthi cha lento ehlekela ekhaya imbi lento ifuna ukukhuzwa kufuna ukuthi bonke abaholi behlangane beyikhuze lento ehlekela ekhaya ukuthi imbo. Siyafisa nje ukuthi ubuholi bala kwaMthethwa buhlangane namaphoyisa nohulumeni osifundazwe kuliwe nalento etholakala umuntu wenza lento eqondiswe igwekho ngoba lento ayenzile imbi kakhulu emphakathini. Lo mndeni ube usudlulisa amazwi okubonga ngabakenzele yiyo lenhlangano. Ngidlulisa ukubonga kakhulu enhlanganweni eseyifikile phakathi kwaleli gceke lo baba mkhulu ngesimo esibi esisehlele phakathi kwalendawo naphakathi kwaleli gceke. Sidlulisa nje ukubonga kakhulu ukuthi lokho okwenzakalile sengathi amaphoyisa ngakusukumela kakhulu nalomuntu owenze lesimo lesi atholakale athole isijeziso esimfaneleko ngoba kunzima kakhulu ukuthatha ingane encane kangaka uhambe uyibulala bese egcineni uyibuyisa uzoyibeka eduze kwasekhaya. Lokho wenza isihluku esibhlungu kakhulu phakathi kwalomndeni. So njengoba zisho nje izingane ukwethuka kukhona kunoma ubani akekho nje ongathi akathuki kodwa nje kakhulukazi ezinganeni ukwethuka kukhona ukukhulu kakhulu. Asike sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu.
Asikwamukele kembukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuzo kuyizona ebehamba phambili osukwini namhlanje. Le-AEF libungaze iminyaka lasungulwa kweluleke izitombi zomhlanga ngokusiphatha kanti kululwe isandla emndenini wowabulawa kwaMbonambi. Kugqugquzelwe ukulima kwabesifazane bese-8 ngaphansi kwamasipala i-Alfred Duma nokuyilapho kweindlu enkulu yesizwe sakwaNxumalo ibihlele kumcimbi okubungaza inyanga yabantu besifazane. Lo mcimbi kudingideke ngezindlela zokuthuthukisa besifazane nokulisana nezingqinamba ababhekene nazo. Nomasipala ke-Alfred Duma wabe usonikeza ngezinsiza kutshala kwabesifazane. Indlu enkulu yesizwe sakwaNxumalo iveze ukuba umcimbi wabesifazane uhlelela ukuba bekwazi ukuthuthukisa abantu besifazane ngokulima. Endaweni esiphila kuyona ububha buningi, abantwana abasebenzi bese futhi laba abantwana bese behamba beye indaweni ezingafanelekile. Sase sibonaka ukuthi okungenani ake siqale indlela yokuthi bakwazi ubasebenzise umhlabathi okhona emakhaya ukuze ububha bonakala ukuthi buyaphela, balime imfino ukuze badle bathole futhi nemarket khona la. Uqhube ngokuthi lokhu kuza emva kokubheka ububho obhekene nabantu besifazane. Kusho ukuthi ngibone abantwana bethu sebeyinikele kakhulu ezidakamizweni, sebeyinikele kakhulu ebugebengweni. Kuyabulawana lapha endaweni kangangokuthi sekunabantu abagadayo ebusuku ukuthi abantu bangakwazi ukuthi bayongena emizini yabantu badlwengula izalukwazi babulale amakhosikazi emakhaya. Sase sibona ukuthi ake sizame ukuqoqana ngoba siyayilontsha lena yomama isazoqhubeka futhi yephambili. Kanti imeya kamasipala Alfred Duma uZaMasibisi uthi kufanele kukhuthazwe abantu besifazane ukuthi ake sizohlangana nje nabantu besifazane sizobonga iqhaza abalibambile emphakathini ekukhulisweni kwezingane ekulisaneni nazo zonke izinto eziyama challenges emphakathini, kodwa futhi kakhulu sibakhuthaze baqonda amandla banawo bese bekwazi ukwasebenzisa ngendlela ngoba kukhulu kakhulu abangakwenza kunalokho abakwenzayo. Okukhulu kakhulu nje bekubabonga ngeqhaza abalibamba kusuka lo 1956 njoba sazi ukuthi kukhona abesifazana abaphuma ababhikisha belwela inkululeko yabantu besifazane bangaleso sikhathi. Sizobakhuthaza abantu besifazane bamanje ukuthi nabo zisekhona inselelo ezibhekene nesizwe kufanele ukuthi balwisane nazo, njengayo inselelo nje yodlame olubhekise kubantu besifazane nasenganeni. Baneqhaza abantu besifazane abangalibamba. Uqhube ngokuthi njengomasipala banikele ngezinto zokutshala kulaba. Sibachazelile futhi ngosizwe silinikezayo njengomasipala, njengokulima silima amasimo emfundeni, njengokulima sibiye izingadi zomphakathi, sibanikeza imbewu esigqugquzela khona ukuthi abakwazi ukuxosha indlala ebhekene nesizwe sakithi. So sivumelene nje ngokuthi kusuka la kuya phambili umehluko uzobonakala kule ndawo yaseNazaretha. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV eAlfred Duma. Kugqugquzelwe abesifazane ukuba ke basukume bahlomulise ngolwazi baphinde ke bazimele ngokuvula ke amabhizinisi. Umfundisi uZokhanyile obehlelekele engqungquthela ebibanjelwe enseleni ugqugquzela abesifazane ukuba ke bangalibekezeleli udlame olubhekiswe kubo. Njengoba kuyinyanga kaNcwaba nokuyinyanga yabantu besifazane, umfundisi webandla iGrace Unlimited Worship Center esenseleni uZokhanyile uthi bahlele inkonfa yabesifazane ngenhloso yokucobelelana ngolwazi kuzinto eziningi nesihlanganisa amabhizinisi kanjalo nokuzithuthukisa njengabantu besifazane. Phakathi kokunye akubalulile ukukhulekelwa kodlame futhi olubhekiswe kwabantu besifazane. Sikubalulekile kakhulu sabantu besifazane ukuthi sibambane, sikhulisane, sishare nama ideas
umuntu uma ene information angayigodli ayiphe nabanye idluliselwe kabanye, and it's very important for the communities ukuthi enze ama group la ahlanganyela khona aqhamuke nama business ideas akwazi ukuthi approach even uhulumeni uyothola ama fundings kunokuthi sihlale singenzi lutho. Kubalekile ukuthi uma ungenayo income then you source a way of generating income in order to earn a good living. Ngingathi bumbana mbokodwe, hlangana mbokodwe, sibambane, akukho okudlula ukubambana, akukho okudlula ukukhuthazana, akukho okudlula ukukhulisana, akukho okudlula ukwathembana. Kubalulekile ukuthi singabi nayo i-low self esteem, singacompete, singabantu besifazane, kunalokho sinikane indlela yokuya phambili. Imbokodo beyiphume ngomningi bayo kule ngqungquthela besifazane kanti bebedluphe nemswenko yabo yamaphinifa. Omunye wabafundisi uPheli Buthelezi uthi ukuhlanganyela ndawonye nabesifazane kusho lukhulu kuyena njobe samncane ezokwazi ukuncela ulwazi kwasebekhulile. Ukuba ngxenyele conference it means a lot kumina as umuntu wesifazane, because lana kunabantu besifazane abakhulile kuthina ufeshisi yakholelwa kakhulu ukuthi ekhuleni kwabo kuningi abadlule khona abazosifundisa khona thina ezabantu besifazane abakhulayo, and to empower each other again nabanye abesifazane sebekhulile abaseyimenethile abangazi ukuthi bazodlula kanjani kuzosizakala, ngoba omunye nomunye unokunye okuhlukile. Egcineni umuntu uzophuma with i-package ephelele azi ukuthi from here umuntu wesifazane yini elindeleke kuyena, yini elindeleke ukuthi aphile ngayo as umuntu wesifazane. Okay, into yokuhlunyezwa kwabantu besifazane yes but inkinga kakhulu sibhekene nayo, so namhlanje enye yezinto esizoyikhulekela because we believe lithi iBhayibheli umhlaba ungokwaJehova nokugcwala kwawo izwe nabakhile kona. Bonke abesifazane bebesho ngazilwinye ngalengqungquthela yabesifazane ukuthi bazothola usizo olukhulu njengomama nokuzithoba phambi kwaNkulunkulu ngezinkinga ababhekene nazo. Kanjalo nodlame olubhekiswa besifazane enye izinto abebezosikhulekela kakhulu njengoba kubonakala kudlangile isigameko zokubulawa kwabesifazane. Ukuba kule ndawo kuzosiza thina singomama ukuthi sihlangane sizohlangana sonke ndawonye, sizolila kuNkulunkulu ngezinto zonke ezenzakalayo, sizokhala sibe ngomama besililo ngoba ngalesi sikhathi izimo azikho kahle. So makuhlangana omama behlangana bezolila uNkulunkulu yezwa ngoba omama uNkulunkulu bathembile ngalesi sikhathi. Omama abasele boda bengasenababayeni sizoqinisana nje ukuthi abame uNkulunkulu khona ngalesi sikhathi. Lithi izwi uyindoda yabafelokazi, so mababheke kuye nje kuphela engumqalisi nomphelelisi. Izikhulumo ezahlukene zishiyelana inkundla ngezikhulumo ezakhayo, umculo nomdanso ezinye zezinto ebezihamba phambili kulomcimbi wembokodo. Izindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo enseleni. Imeya kaMasipala iAlfred Duma uzaMasibisi wethuleke ngokusemthethweni osonkontileka abazokwakha imigwaqo eyakhahlanyezwa kezinhlekelelo kuWard 22 kanye nakuWard 16 okulindele ukuba ke kuthathe imali elengiswa ku9.9 million amarandi. Umeya ugcizelela ukuba umgwaqo kuWard 16 uzofakwa keitiyela njengoba liguguleka ubhuqu makunesimvula. Imeya kaMasipala Alfred Duma uzaMasibisi yethule ngokusemthethweni osonkontileka abazokwakha imigwaqo edolobheni eMnambithi. Ngiyabingelela kubahlali base-Alfred Duma, ngiyakhuleka emakhosini aseNdlunkulu kakhulukazi la wakhela umkhandlu wase-Alfred Duma. Osukwini lwanamhlanje besethula osonkontileka ababili njoba nginawe la eTown Hall nje, umhlonishwa uDeputy Mayor uKhansela uSimelane ukwaWard 16 la yokwenza khona umsebenzi nayo ofanayo kumhlonishwa uKhansela Zikalala. Nami bengila eTown Hall ngihlangene nomphakathi wala eWard 22 kumhlonishwa uKhansela uZwane. Angiqale ke msakazi ngo sonkontileka besimethula la eTown Hall obizwa ngokuthi Sipheshethwa Construction ozosenzela umgwaqo khona la edolobheni obizwa ngokuthi uThompson Road. Bayazi abala eMnambithi mawudlula eTFS uya nje kuphumeni kwedolobha
uthatha u-right lapho engathi uzobuyela emuva e-Ealing Road uzosenzela lo mgwaqo obususesimweni esibi kakhulu unama-potholes ayisimangaliso lo mgwaqo sifinyeleleke ekutheni sigcine siwufakile kwi-budget saba nayo imali ebalelwa ku3,900,000 3.9 million uzowenza ke enyangeni eziwu6 kusuka manje. Uqhube ngokuthi ku-Ward 16 bazofaka umgwaqo wokuqala oyitiyela. Bazosenzela umgwaqo omusha ke loya esiwenza e-Ward 16 kanti la e22 i-rehabilitation silungisa nje umgwaqo khona lapha ya njoba ngangeke ngachaza ukuthi kuyisifiso sethu ukuthi sifake imigwaqo yetiyela manje endaweni zasemakhaya nokuyosilekelela kakhulu njengomasipala ukuthi uma izulu linetha njoba izulu selinetha kakhulu kangaka siba nenkinga yokwemuka kwemigwaqo endaweni zasemakhaya ngoba imigwaqo yakhona igravel so umgwaqo ke loya oqala nqa ozoba yithala lapha e-Ward 16 kumhlonishwa uzikalala umgwaqo wakhona kuzodla isamba semali ebalelwa ku6 million. Kanti ke umphakathi uzwakalisa ukuthakasela ithuba lokuthola imisebenzi kulokhu. Okuvuleke amathuba omsebenzi ngitholele ithuba lokuqhashwa so okuningi okuzokwenzeka manje besinganawo besingawuthola amathuba omsebenzi uhulumeni wazivulela amathuba kuzokwazi ukusiza nepropriety ekhona sikwazi ukuqhubeka nayo yonke into eyenzakalayo si-avoida ubugebengu nakho konke okwenzakalayo. So umasipala simbonga kakhulu ngethuba sinikeze lona ukuthi sikwazi ukuthi sishintshe impilo zethu sikwazi ukuthi silethe njobe lethe intuthuko nje emphakathini nathi sibe yingxenye yakhona entuthukweni nathi sesokhona ukuthi sondle emndenini yethu sikwazi ukuthi sibhekele kuwo wonke ama-opportunities esinawo nezimo esibhekane nazo ezinzima bekubheda kakhulu awukhona ukwenzana uyabona nje ziningi izinto obungakhona ukuzenza usakhona ukuthi ubeke isinkwa endlini manje sesokhona ukuthi sibeke isinkwa endlini nathi sesobukeka njengomalume aba-responsible singaqedi lokhuni singaqedi amadana nabantwana nopholoni sesokhona ukuthi sithenge opholoni-ke manje. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze-1 KZN TV eMnambithi. Asike sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele kembukelo sabukele zona indaba ze-1 KZN TV sikhumbuzo kuyizona ebehamba phambili osukwini namhlanje. Le-AEF libungaze iminyaka lasungulwa kweluleke izitombi zomhlanga ngokusiphatha kanti kululwe isandla emndenini wowabulawa kwaMbonambi. Ake sibheke ke Nkosini yezomnotho. Izimakethe ke zivale irandi lakuleli lu-17.58 emaqhathiswa nedola semelika libo 20.51 emaqhathiswa nopondo libo 23.82 emaqhathiswa ne-euro igolide lona belu-$3,342.18 ounce wolongwahliziwe wona u-$66.84 umphongolo. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bugedi ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sesohlangana futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile